Igama nguBhaka Sibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta uBhakuda kweyini ngingqole ebhuqa imizi abafokazana. Ngothola lokho kaMentshisi ethuza ngihambe nakufica emini qhamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngomafavuka njengathi ngabani kunogwajo ekhulu kufuka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elinkosazana. Dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga mthombo ogelizayo ungabonakala ukuthi kahle lamanzi aqhamuka ngaphi ngoba kuyabonakala lapho ephumela khona. Ngathini mina bathini bona zitha zami ziyaxolisa uma sebebona amandla asezulwini wena onyanyafa kwakufuneka izinto ezingiphatha mina ngicela ngikufakele. Angazi bangaka abantu esebengithekile bethi angikhulume ngalesihlava estrenda kulezi insuku salezi insizwa including nalensizwa le uLawrence lo bulale umuntu wakhe qede wayibulala naye bethi abantu ikingi uma sekufika kulesigaba kusuke sekwenzekeni sebengitheke kakhulu ngangishilo kodwa ekuqaleni ngathi ukukhuluma lo suku umuntu bezobeka imibono yabo eyahlukahlukene angithandi mina kungcono ngibabuka abeke lo yabhekele akhulume lo yakhulume uma abantu ukuthi sebaningi kakhulu bayangicela ngiyaye ngifoseleke njengale ngiyafoseleka la mhlawumbe ngiqale la abaningi bathi idliso bathi Lawrence bathi njengoba enqume intombi yakhe emotweni qede naye wayihilela bathi idliso no akulona idliso akulona mawusathi idliso kusho ukuthi wena udla ngolidala bafethu angikwenzele isibonelo nje mhlambe ngiyilanga kuyofuna ngifundisa abantu ukuthi yini ukudlisa umuntu yini idliso uyabona belungu ukubabone bathandana kanjani endabelungu bengabesebelwa they are crazy kuqhubo ofaka bathandana even ngisho ngaphambi kwabakhwekazi babo mabethandana lona idliso umuntu wakho nje mayumthanda lokho akusho ukuthi idlisiwe baningi abantu la abathi bethanda abantu babo kuthiwe badlisiwe kusho abantu kwabanye kusho abantu bomndeni abanye kusho abangani deep down wena uyazi ukuthi awumdlisile umuntu wakho nomuntu wakho futhi akadlisile ithasini niyathandana. Uyabona ke mfethu into eyenzakalayo empilweni abantu beke baqala bethandana baphulana izinhliziyo mfethu manithandana ungayenzi into ezophula omunye umuntu inhliziyo ungayenzi lonto lento ethi uyamgcwalisela nje omunye umuntu mayekuthanda ko appreciate lokho ungayithathi advantage yokuthi umuntu uyakuthanda bese wena udlala ngaye khona abantu abaze bakhulume bodwa efonini apretend as if ukhuluma nenye indoda ngoba efuna ukuhlabekisa lo muntu ayathandana naye ufuna ukuvusa isikhwele kuyena uyabona umuntu bengabe kuthanda mase kuvuka isikhwele simenza bukeke ngazothi uyahlanya ngawe ifana nomuntu nje engasaplane athi ngiyohlukana nomuntu wami uthi mawufika kumuntu wakho avele akwale kuqala kujika wena obuthe uyohlukana naye ujike sewuncenga futhi uthi awu kanjalo nje kanti nawe ubuthe uyohlukana khona ke into engicela ukuyifundisa ke la wonke umuntu ophilayo une level okumele aphatheke kabi angadluli kuyona agcine kuyona umuntu beke waphatheka kabi kakhulu angagcina omunye esakazeka phansi evele shona imicabango yakhe usecabange kakhulu waphatheka kabi omunye ucabanga umqondo uzume omunye acabanga kuze kube khona umthambo wegazi ongaphaphi ngendlela ngoba indlela acabanga ngayo kakhulu akufanele empilweni uphatheke kambi noma ucabange kakhulu
ngiphinde futhi empilweni akufanele udinwe uze udlule ilimit. Kune limit. Uyabona beke wadinwa waze wadlula ilimit yokudinwa. Ku-activateka into engafanele kumuntu i-activateke. Phela ekugcineni bafethu wonke umuntu lemhlabeni uyisilwane. Akumele udinwe kuze kufike esigabeni sokuthi shintsha manje, kushintshe ngisho amehlo. Uzungangazela uthi uyabona umuntu wakho mawumbona ukuthi usedinwe kakhulu. Wena oseceleni don't press and push the button. Ukuthi haya kudinwe bekudinwa because ukudinwa kakhulu komuntu wesilisa, ukudinwa kakhulu komuntu wesifazane kuyawenza umonakalo. Bafethu ningaprovokani emakhaya. Mthanda umuntu wakho. Mawungasamthandi hlukana naye. Kuphephile ukuhlukana. Kuphephile ukuhlukana. Kodwa manizodlalana. Umdlala inhliziyo, umdlala ingqondo naye akudlala inhliziyo, adlala ingqondo kuzodinwa kuze kudlule ilimit yokudinwa. Once kwadlula ilimit kwenzeka into engajwayelekile. Nibona into engafanele niyibone. Umuntu ushintsha abe yinto engafanele umbone eshintshe kanjalo. Khona abantu abadinwa bashintshe emzini yabo. Umuntu ashintsha aphethe amehlo abovu. Ubone ukuthi ayibo akuseyena ke lona. Okwakho iba nendlela ozodila ngayo nopartner wakho. Ngoba izwe siphila kulona. Siphila nje emseni kaNkulunkulu. Bese siphinda futhi siphile emseni wamaphoyisa. Niyabona bafowethu mangathiwa amaphoyisa wekho. Ngaba abantu bayadlana. Ngabe uxabana nomuntu nje akubamba umuntu akulume akubakhize kommese akudle. Uthi umuntu noma esediniwe ibuye ingqondo ethi ish mangenza into engasile ngizoboshwa. Siphile emseni wamaphoyisa. Ngokomthetho amaphoyisa ngoba iwona enza kulawuleka isimo abantu bangabudlani bangenzi kulawula isimo. Ngokomthetho amaphoyisa kumele ngabe nawo ahola kakhulu. Khona abantu engabe kahade balimazana. Lo ufuna ukulimaza lo usaba ukuthi ngizoboshwa ngoba ingalo umthetho yini. Tshela mina uKingbar. Uma ungayazi leyo nto mfethu ukuthi umuntu engathakathiwe engenasilwane beke wadina kakhulu. Khona into eactivatekayo ngaphakathi kuyena. Kufana nomuntu bengabe ezothuka. Nomuntu ezoshaya uvat, nomuntu noma ezobaleka ejahwa. Khona into eactivatekayo kuyena angajomba ifence angekayijombe in the normal circumstances because usethukile usengenza noma yini se-activateke. Angazi bayibiza ngani laba benza ilokhuzana activate ukuthi ungajomba even indlu ungazi uyijombe kanjani but uyijombile ubungeseyena umuntu. So kule yansizwa leya kwenzeka isimo esinjalo ithukuthele kakhulu yazi yadlula esigabeni esinormal sokudinwa yayongena kwesinye isigaba. Thukuthele kakhulu. Nalo wesifazane naye ubethu ukuthele kodwa uthe esebona ukuthi lo wenza kanje uzame kakhulu ukuxolisa lo wesifazane. Kakhulu ukuxolisa. Ethi ngiyaxolisa esembiza ngamagama kwawukuthi bese kulate. Ethi ngalo luxolo lokulenza wena uyangidlala. Ngalo luxolo lokulenza uyangihlukumeza. Nami ngiyakudlala ke manje. Thandwa sami ngiyaxolisa. Sithanda sami ngizoba nawe. Wathi usungidlale kakhulu nami ngiyakudlala. Wawenza umonakalo. Awenza umonakalo. Siyacela bafethu lapho nikhona emakhaya. Ngeke sikulawula ukudinwa kwenu sila. Kodwa wena ombonayo ukuthi nange edina umuntu wakho. Yilo okufize ehlisa umoya alike igama edlula ukuthi usho umuntu ese right uthi ngiyaxolisa.
uyabona mangawile inkunzi ethi ayixolisi empilweni uzoba ne problem. Mengabe ulo muntu wesifazane othi noma wrong athi mina ngixolisi empilweni uzoba ne problem. Uzoba ne problem. Uzokwaliwa, uzoshiwa ngelinye ilanga. Uyothola umuntu othi bengaxolisa umuntu wesifazane kuvele activate into wrong kuyena ngoba ethi awukwazi ukuba nephutha bese uhlolo ukuzehlisa. Khona abantu ababanga leyo ukuthi awuzehlisi ngani unephutha. Izi escalate inkulumo izingalawuleki kuze kungena abantu kuze kungena abomndeni akubanga ukuthi abathandani labantu babanga ukuthi akekho ufuna ukuzehlisa. Impilo yabo is like bobabili bayakhompyutha ukuthi ubani ozogoba uphondo ukuqala. Ubani? Imvamisa labo bantu uma ngabe sebezwana bazwana kakhulu, uma bexabana futhi baxabane kakhulu ngoba akekho ufuna ukugoba uphondo and inkunzi ezimbili azibuse sibayeni esiyi1. Mhlalana nje ngisedamini kusasa njengoba nje kusile kusasa ngomhla ka21 December zonke indlela zizala sizosebenza ngezinga eliphezulu sebefikile kabanye. Kuyimanje nje sipakile imoto ngana abasuka ko Cape Town sebefikile, abanye abasuka eGoli sebefikile, abanye from East London sebefikile, abanye basendleleni. Ngo12 o'clock ngiyibulala inkomo ilapha enzansi. Ngizoyibulala ngo12 o'clock inkomo. 12. Yenjani King Bhaka lebulawa ngo12 o'clock inkomo angithi nawe mawuthandaza umthandazo ufuna ufike ezulwini uthandaza ngo12 nje. Okusho ukuthi ngo12 amandla nedalwa uNkulunkulu wonke umuntu umzuza okwazi ukuthi kulalelwe ngawo nemimoya yila ikwazi ukulawulwa khona ngo12 o'clock. Awukwazi ukuthandaza ngo12 o'clock. Ucele ngo12 o'clock ufundise emasontweni ngo12 masuhlaba. Labantu ocela kubona njalo ngo12 masuhlaba usubahlabela ngo6. Uwena nje othe uqhumana nabo ngo12 o'clock. Hlaba ngo12 phela. Ngoba ngo12 basuke sebefikile bezolalela inkinga zakho nokukhala kwakho. Masuhlaba ngo12 phela ebusuku. Ngoba uyihlabeli wena. Uhlabela amandla ukuthi awabusisa abantu. Laba othi impilo zabo zilunge awabusise noma yini othi ayibusiseke. Njengoba mina kumsebenzi wami ukulwela abantu ukusiza abantu. Ngo12 obusuku nginqenqa yonke ipower ukuthi lapho bekhona abantu ayibavikele. Nginqenqa yona ipower ukuthi izitha zami ayigwebe. Izitha zami ayigwebe. Ukuze zikwazi ukuzehlisa zibothe inkosi le. Yafuna iqiniso. Ayikho inkunzi eyongigoba uphondo. Mina ayikho. Ayikho even eAfrica. Ayikho even phesheya kwezilwane ekothiwa le igoba uKing Bhaka khohlwa. Ayikho. Leyo nkunzi le. Yini inkinga? Ingoba kwalento engishoyo. Mangithi ngo12 o'clock mina ngiyohlaba inkomo ngo12 o'clock. Labe sebefikile nje koze kusekosiwa kudliwa. Dliwa. Koze kuse. Dliwa. Nabazofika early futhi bothi befika nje kube kudliwa. Koze lishone lokudliwe. Even abe catering sebefikile be-catering. Balapha manje stays enzansi. Kusefikiwe ngoba ikuhleleke ngezinga eliphezulu. Angisoze mina ngayikhuluma into engicontradictayo because abantu bafike bashenye into besebenze enye into. Ashenye into umuntu enze enye into. Mfethu lento ishoyo enza yona. Mawuthi wena ngo12 o'clock umzuzu oqhumana ngawo nedalwa zakho. Noma phela wenza umhlatshelo. Wenze ngawo phela u12 o'clock usuku. Noma ulwa nemimoya ilwa ngawo phela u12 o'clock usuku. Because ilona hora nje olishoyo ukuthi right. Ilona hora nje mfethu owakhushulwa ngalo ngesikhathi kushoniwe lo muntu othi uyidlozi lakho ngo12 kwama yonke into kwathiwa siyamkhuphula u12. Masuhlaba uzohlaba ngo5. Kodwa mawusucela uyocela ngo12. Ayingeke bafethu. Abantu bayazicontradict emhlabeni. Abantu abashawa banamabhadi. Bashawa ukuthi bona benza into kwayibona bangayi-understand ukuthi benzani. Ayibona. Njengoba ngikhona kuKing Bhaka nje mina owamsebenzi uqondisa leyo nto leyo baba. Uqondisa leyo nto leyo. Fana omunye ingane ufunda. Awukwazi ungamhlonipha uthisha. Ungamlalela uthisha. Ungawenza ama homework.
bese uthi uzophasa kodwa kuphela konyaka. Awukwazi ukulalela uthisha. Uma umlalela uthisha wenza ama homework ubuza bengabe ungazwanga guarantee uzophasa. Kodwa uma ungamlalela uthisha ngeke uzophase. Uma ungawenza ama homework ngeke uzophase. Uma ungawenza ama assignment ngeke uzophase. Mfethu trust me. Ngeke uzophase lapho. Uma uphasile uphasa kambi kwayiwena nje ungabulala ugqozu. Uzubona ngathi isikole into ebhedayo kanti no wena. Abantu ngiyacela bangazicontractiti. Awukwazi mfethu ukuthi uthi wena ufundela ukuba udokotela. Ufunda ubudokotela kuyawa usuyasuka manje wena usuke njalo manje wena usuthini hayi sengikhanda imoto cha. Mangabe uthi ugude ekhandeni imoto fundela kona phela. Funda lento lo wena okwazi ukuxhumana nayo. Uyithathe futhi advice kubantu abangaphambili njengabazali bakho. Ngoba okunye ungakuthatha wena ngomngane kanti abazali bakho sebeyibonile impilo. Uthi ngifuna ukwenza umusic. Abazali sebebonile ukuthi most yabantu abenza umusic kugcina bengayiphilanga lempilo le afisa ukuthi ibe yiphupho lakhe. Athi no, hamba wenza chemical engineering. Uthi wena no. Mina wanna do music. Yabo. Uyagayidwa ke lapha ingeke kukhona ama career guidance or something. Guidwe. Bafethu silapha enzazi njengamanje. Kumele ngehle nami ngekhona. Konakele nje manje kahle akulalwa namhlanje. Akulalwa. Mawukhuluma uvula umlomo, khuluma ukuphila. Mawunesithandwa sakho nithandana, khulumani uthando. Khulumani ukunakekelana. Khulumani ukuvikelana. Inhloso yethandani ukuthi sivikelane mase ziyadonsana. Lento ukuthi ayithandani zijike kube izona zithe inkulu emhlabeni. Wrong iliyonto. And noma sefika isikhathi uyazi ayikho into enhle njengabantu abathi mabehlukana bahlukane kahle eqede bangabi izitha. Omunye abele kwispace sakhe nomunye abe kwispace sakhe bangabi izitha. Kusho ukuthi empilweni usazokwazi ukumove on. Kodwa beke nahlukana naba izitha. Noma ethi uyamove on inhliziyo yaloya nedlozi laloya nokuthakatha kwaloya kuyaqhubeka kuyalwa. Uyafunga umuntu ngeke uze ube lutho wena uhlukane nami ngeke uze ube lutho akufanele wakhiphe lawo magama. Umuntu awumu-own. Ukuhlukana it's a solution kunokuthi kubulawane. It's a solution. Kodwa mase kuvukela into evukile awukwazi ukumbonisa umuntu. Ukwazi ukulawulwa ilo muntu asuke exabana naye. Uma la exabana naye ezoba newisdom yokuthi eli akwazi ukuyibona indoda yakhe. Noma eli umbona unkosikazi wakho uthi ayike mayise nje uzongibhunyela ngamanzi abilayo. Mhlawumbe uyakoverpower ngoba bajima manje abantu besifazane abanye bamasosha abanye amaphoyisa umshini bayawushaya strong. Lento ukuthi umuntu wesifazane manje wala khona bayizinja zegame abantu besifazane manje ba. Khona bajime ngisho karate ayikho ukuthi ubone uyindoda ukuthi ayibonga ngizolimala la. Xolisa mfethu. Papa yini ngizonibona kusasa njengoba nje kumhla ka-21 December bonke abeza la eDamini ngizonibona kusasa elamanqaba. uNkulunkulu anikhusele lapho nihamba khona endleleni nonke nizayo. uNkulunkulu anivikele anikhusele nje leyo khona nawe olapho ukhona ofisayo ngenhliziyo kunezathu ezikwenza ukuthi ungaphumeleli. uNkulunkulu akukhosele uright unjalo. Kodwa thina sobe sisebenza ngezinga eliphezulu etsheni lamakandakanda sihambe siye eDamini sosebenza ngezinga eliphezulu. Thank you so much Papa.